webahlali wangena umkhuba ekhaya. Wangena umkhuba ekhaya webahlali. Kakhulukazi nje iSangoma bahlali. Sezinabantu besilisa nga 2-3 kuya hayi ungenile umkhuba ekhaya bahlali. Ungenile futhi usungenile utheshi. Hayi bahlali, anike nibeke indlebe nginizele nendaba. Mina hayi angiyiboni le ndaba iza kahle. Bahlali, ningakhohlwa ukusubscribe and like ningifollow. Hayi, webahlali. Ukuthi angakayiboni le movie edlalayo. Mawukuthi angakayiboni le nsambatheka eyenzakalayo. Mawukuthi angakayiboni yonke le nkiyankiya vele esifikile. Angeke ngisho ukuthi yeza isifikile. Bahlali. Isithembu siyasazi emadodeni. Manje na ke lesi esisebafazini esinjani? Cha mina nginombuzo engifuna ukubuza. Ngifuna ukwazi mina ukuthi manje wesimame ozoba namadoda awu2 3 4 okay angasi awu2 ngoba bebekwenza lokho vele empilweni kodwa befihla omunye kube khona logqamile. Kodwa ke lokho ukuthi ke manje Mzansi sekuvumelekile ukuthi manje umuntu wesimame akashade nabantu ababili. Kuphinde kuzoba umuntu wabantu abadala ozoshada namadoda asukela kwawu2. Ay mina angizwa kahle. Uzosithola nini isikhathi sokuthi ulale ube yi1 ukuthi abantu abadala bafike bazokhuluma nawe? Ngoba phela wena uhlale uroundwe umuntu wesilisa, uhlale ungcolile kubona. Ay mina iyangiphambanisa ngingazi kodwa mhlambe namphela isitela sami sakudala. Kodwa nje lamadlozi mawukuthi wona njeba esho ukuthi wona lamadlozi athe amkhethela lo myeni wakhe wesibili noma uya ngokuthi umuntu ayeke wajola naye esikhathini esiphambili manje kusho ukuthi funela baqhubeke lababegcine khona manje lo okhona kumenze njani? Hayi bazalwane mina ke ngicela ningiphendule ukuthi ingane ke mangabe usukhulelwa ke phakathi kwawo ke namadoda wethu awu2 3 4 uzobe usutheka bani kuona wonke lamadoda? Ay angisa understand yazi ngivele ngishokhekile. Mina ke according to mina ngithe mangibheka ngokuthi ke phela ngiyazazi izinto nami zesintu ngithe mangibheka ngabona ukuthi ugogo SKHOTHENI unaledlozi elimbi elithanda amadoda or wangenwa indoda mama engenwe indoda ifuna kanjani enye indoda unaledlozi elimbi elimfebisayo bese kuthiwa amadlozi naze nalimosha idlozi. Hawu kodwa Nkosi yami waze walimosha idlozi ngamadoda amaningi wavele wabeka esigangeni. Ngabe ngiyethi washo ukuthi nawe ke uthe mawukuthi ubufuna ukuyenza lento yakho uyenzele emakhoneni uyenzele emahashahasheni ungazosivezela lana ube umuntu wabantu abadala abantu bazoyithatha kanjani manje le ndaba? Ay kodwa ke kuthiwa ke manje iSouth Africa kuvumelekile ukuthi wenze asiphiki uyenzeka ukuthi ukuthola ukuthi umuntu uphilisana wesifazana uphilisana nabantu abawu2 3 4 kodwa emakhoneni ay nje la kwazi wonke umuntu futhi into ke la ngiyibona ukuthi imbi khona umuntu wabantu abadala abanye abantu bazoyithatha kanjani lento iyasihleba iyasiphoqa kakhulu njengomzansi ukuthi izangoma zethu zisurroundwa indoda noma desizwa phela kushiwo ukuthiwa izangoma ziyafeba kodwa lokhu
noma kade sizwa kuthiwa izangoma zithanda laba bakantshebe kodwa lokhu kuvele kwaba too much, kube too much. Angazi ke mhlambe khona okunye abahlali enifuna ukusho kodwa nje mina ngazile yazi ngishaqekile kumanje ngithukile angazi ngayibeka ngithini mhlambe emva kwesikhathi futhi ngizobuya ngizokhuluma ngayo sengi right kodwa kwamanje nje ngiyimina ngingasona isangoma kodwa nje ayibo kanje nje udede ucaca hayi ngeke wesike usumuntu wabantu abadala kodwa ke kuthiwani funala umuntu wakhona abekwe ashiwe emsamo uhlanganiswe naye lo shuthole kwahlanganiswa namadoda ahlukahlukene uhlanganiswa nale uphinde uhlanganiswe nale ubahlali ngiyabonga mina ngiyacela ke bahlali ukuthi ke ngiqhamuke nami ngizoze ngikhulume ngigeqa amagula engazi ukuthi mina ngiperfect okay bahlali ngicela ke ningisubscribele ningilandele ningifollowe ngizoleke nje ngimcobelele indaba ngononina ngiyanithanda ule